Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hi ke, thalo nesithembu amakhosikazi asemzumbe kimanje lamathathu babuya bayaviva ke batshela uMsele ukuthi uze uprotect uMacele because uMacele wenze into and seniyayiphika manje. Kubuzwe imibuzo yokuthi khona ivoice note esendiwe. Beyithini iVN? Hayi Macele akanayo impendulo. Kodwa ngo-agenda yaMacele isobala sayibona. Asizoyikhuluma ngesinye isikhathi. Asibeni lana ekuprotecteni uMacele okubekwa amakhosikazi kumseliko. Kube ne-episode lawo guys manikhumbula beku season 5 kune game yezimbali. Le game yezimbali ke la sathola khona ukuthi uMakhumalo kube nesikhathi engahlali eMzumbe. Ngokomsebenzi ngathi ubegxeka kakhulu eThekwini kunezinto eziningi ebezenzeka lapho kuThekwini shothi wasethola indawo eThekwini uMakhumalo mayihlala la eThekwini ubehlala nompumelelo ngoba bekuyinto exhumene nesikole. Kwenzekile ke lokho shothi ngokuhamba kwesikhathi yashintsha lento because kunezinto uMsele abeyibheka ecomplain ukuthi mhlambe lento yokuthi drive esuke eMzumbe eyeThekwini kanjani neSipaki sekuyasinda kuye. Wenze njani kuMakhumalo wacancel indaba yokuhlala eThekwini wazoba seMzumbe. Kodwa uMacele yena ebesesipaki. Uthi ke uMsele kuMakhumalo asiphili o isithembu siyisithembu ngoba amakhosikazi esegcekene lodwa. Angithi kodwa uMacele akahlali esipaki. Manje kulento sengiyicabanga wekazi niyakhumbula le Nigerian movie engangitshela ngayo. And le Nigerian movie ihamba iqina nje kulethanda nesimo babelokhu beqhubeka. Ngoba kule ya Nigerian movie uFirst Wife first wife unkosikazi owayeyinkosikazi no husband kukhona isimo kunento uhusband ezenza azi yena ukuthi wenzani. Mina ngaze ngibone kulo season 8 ukuthi engazi konke yaziwa uMacele uMsele kuphela. And uMacele lo beme ngokuthi phela akwaziwe bekwazi beqonde ukuthi nje bakhona indabeni nezingane eziwu-20. Wakusho futhi lokho kuMsele kwathi phela mhlambe bekhohlisana ngesinye isikhathi kodwa indaba enezingane eziwu-20. Guys, phela uMacele ngeke naye eyihloniphile eyihlonipha indawo yakhe ukuba unkosikazi nokuba umama evele nje evuma into eyingane bani kanjena ngoba manje lento yamakhwela asayiqondi kahle ukuthi yenza bakuphoqa ukuthi intombi ayifike kanje ngoba ngempela uyashada uMakhelo ushada ngisho uMsele ke week. Kwenzakalani kulo muzi? uMacele uthini yethi ngoba phela thina siyakulalela ukuthi uthini. Siphinde futhi silalele lento ongayisho. uMacele wabiza i-meeting kwangaso meeting kwakuyi-high tea party leyo nto leyo kulamakhosikazi esithembu. After leyo high tea yila wabuza khona uMsele kwathi amakhosikazi akho ayazi yini ukuthi njengoba elapha indaba yabo nawo iphelelaphi noma emakhanda abo duma nje ukuthi bazothatha leli khehla elilahlile. Indaba yabo ino-20 kids, 20 bantwana. Wayengahleki uMacele washo kuMsele waze wahleka uMseleko wase bacathi bayithole leli khehla. Kanti fanele sibuyekeze le nkulumo le ngoba inendawana engasayiqondi kahle ukuthi hayibo 20 kids. Manje uMacele makwenzeka into uvelele bekhumbuza leyo ndawo ukuthi phela bashadela ukuthi kube nabantwana abaningi. Akafuni uMacele ukuthi kube sengathi bashadela ukuthi kwathiwa I love you. Yabona le ndaba le yona iyiyo le. Yeah. Guys, yangihlupha iflu. uMacele uthini kithi ngoba silalela? Ave ngathi uma yena ikhuluma solalela, kuMacele ekhuluma solalela. Kodwa uMacele ngathi
kunemfihlo yakhe noMseleku. La makhosikazi lawa usezowathatha kanjani ngoba yena azi le mfihlo? Kuningi indaba engizonihlebela yona. Mina-ke njalo into mangingihlebelile ngayihleba, ngiyibambe ngendlela esiyihlebe ngayo. Angimfuni umuntu ongithi ngihleba into mase i-interpret-a yena ezoyibhala la, i-interpret-e ngendlela yakhe ezoyibhala la comment section. Masihleba siyahleba. Yini imfihlo yamagcene noMseleku? Ngoba manje yabo ukuthi bayaphuthuma ukuthi akushadwe. Thina sithi hayi bo Nkosi yami, uma sekuthiwe ihlo aliboni elinye, izothiwani le nto ubaba eseshadiswa ngokuphuthuma kanjena, amakhosikazi evele ekhona amanye, kanti kuphuthunywa kuphi? Kuphuthunywa kuphi engathi lo mshado lo khona into ozoyilungisa guys? Uthi nje isikhathi eside kodwa kuyonakala futhi, kuyaphuthunywa ngapha kuvela izinto ezinye ey'khombisa ukuthi kuyabhidlika. Nithi lo mshado uzoqoqa izinto ey'hliphizekayo. Hayi, bye-bye guys, bye-bye.